Ningizimu Afrika siyanibingelela nonke ngothi lwenu kizo zonke indawo enikuzona. Ngabe sekhaya, ngabe semsebenzini, ngabe sebhanoyini, ngabe semotweni. Ngiyakubingelela. Emini bebade. Cha bafethu ngale kwamathandabuzo. Ngixume ngihlale kule engizoyisho njengamanje. Angisona isangoma, angiyona inyanga, angiyena umthandazi. Ngiyilungu lomphakathi elifana nawe nje la ukhona. Nemicabango yami futhi ithi ayifane neyabanye babantu, ithi ayihluke futhi kweyabanye babantu. Kuya ngesimo sento engizobe ngicabanga bese ngisho la. Ngibheke kulolu daba engicabanga ukuthi sonke sithe njo amehlo kulona. Sivula indlebe ukuthi luhamba lufikaphi. Udaba olunobaba uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Baye bemveze kanjalo uma bemchaza. Lolu yadaba ke bafowethu seluthatha amajika abheke kwawugcina. Bayashona bayavuka nalo, bayakufuna bakufuna kodwa sekucishe kubonakala ukuthi sekuyimikhakha emibili noma ke ngithi mithathu. Yileli thimba elihlonziwe singalithembi vele ngoba alisaphenyi udaba lesimo seliphenya okunye elikwaziyo ngesimo. Kube ngathi lizophenya lolu daba lweyinsolo ezalethwa ubaba uMkhwanazi ebhekise kubaba uMchunu. Alisengazo lolu yadaba lo lakusekhona ukuthi udaba oluzobheka leyo nto, udaba oselibheka okunye lube liphethe okunye. Lokho okunye kuphuma phi? Ithimba lelana against lento lelizisebenzi kahulumeni engicabanga ukuthi roughly around 400 inani lazo uma uhlanganisa lamaphalamende lawa amabili amakhulu. Ngicabanga kanjalo, I'm not sure. Lelo thimba lelo li against lento ezokwenziwa leli thimba eliphenyayo. Lifisa ukuveza noma yini ke enye seceleni ezokwenza ukuthi kube ngathi uyagula lo muntu owaveza insolo ezayibhekiswe entweni ebukeke ngathi iyaphila ngoba bakhona ababoshelwe lokho. Sekuvundulula yonke into ngoba kuzanywa manje ukuthi thina bahlali sifocus ekuthenini kwayena lokho uyena oveze lento ezivula amehlo asimbone njengomuntu omubi. Laba bane information abafuna ukuyibeka obale ngathi bona bazokukhula. Umbuzo ubheke ekuthenini kwabona mabazokukhulu bebezokukhipha nini ngasiphi isikhathi uba kuvelanga lokhu okusijabulisa esilinda ukuthi abathatha amajika asembalwa. Sicishe singabahlali njengamanje silinde isiphetho. Bangayibeka ngesilungu, bangayibeka beshushisa bethi wenzani wathini. Thina sijabulela ukuthi ukwazi ukuveza okukodwa okuncane noma ngathiwa kuningi kukhula sikwazi. Ambalwa amajika asethathwa futhi siyayicacela lento ukuthi vele ngokuphoqeleka izwe lidingeka lishone phansi lisempini. Osayibuka ngaleliso lokuthi yena akasaba abantu abasemakhaya ngoba yena usebenza phezulu eParliament. Uyibuka la ingekho khona, uyibheka la ingekho khona. Lelizwe lizongena enkingeni ezo affecta nosephethe imali, nophethe ubutsotsi, nophethe yonke into ngenxa yokubuswa kwezo ngoba kubanga nje ukuthi abantu sebedinga izwe labo libuswa ngeqiniso. Abantu badinga izinto ehambe ngendlela. Yileyo nto ebanga nabantu abaseParliament labe ngithi mangibakala ba around 400-500. Abekho mawungana lokho ekhanda lakho ukuthi ngisho bangayikhuluma ngesingisi ekseni, beyikhulume ngesibhunu emini, beyikhulume ngaluphi ulimi ntambama. Inye ithi lento iyodwa isekuthenini abantu base South Africa banele ba right ngesimo solawulo likahulumeni ophethe lelizwe. Noma bangayibeka bembone necala ngayiphi indlela. Ngifisa nje wena olapha ekhaya nala ukhona ube nomqondo othi ithatha amajika ambalwa sizodingana siyi-country sithi sekwanele kuvele kwanele. It's just that sibanikele ithuba lele ngithi asilisebenziseni okugcina silalele sibheke isiphetho. Sesikhulume ngayo yonke indlela lento ko TikTok ko Facebook kuyo yonke indawo sikhombisa ukuthi siyizwa seneme kangakanani ngayo. Okokuthi ubani uzoveza isigebengu esingakanani esikhohlakele kangakanani okwakhe thina sisebenza ngalokho esisakubonile, sifuna ukubona ubulungiswa kuleyo nto, asifuni futhi ukubona umuntu ovezele lento kuba ukuthi uthwala kanzima. Bangamfaka nje ekhoneni bambuze konke abathanda ukumbuza
ngokuthanda kwabo thina sibheka isiqu sakhe ukuthi sibe kwapi uyaphila yini akekho nebungozini iqiniso alikhipha noma bangalibhincisa ngayiphi indlela siyakholelwa kulona ngoba kubile nezigaba ezithile ezithathwa ukuthi kube khona omiswayo noma ehola singeneme ngalokho bakhona kodwa abantu ababalwa njengabantu abasejele kumanje through to isimo sophenyo lakhe noma statement sakhe ubaba uMkhwanazi. So ngizothi kuwe ekhaya yebo isixoxwe kaningi ixoxwa mihla namalanga uthi uthatha ifoni kuthiwa general this general that awuyibukelana ke kutheni sithatha amajika ambalwa leli komiti elikhethiwe eliphenya ngalento sekukhona elinye limfuna eParliament okungele iqembu elibusayo asiphiki kodwa futhi masingathanda lela leqembu elibusayo makungathiwa akathandi ukuya futhi uyakuveza kubahlali ukuthi akathandi yila kuthinteka khona wena nami ke lapho ukuthi senze njani sesilalele kakhulu sizwile ilalele kodwa ungabusathatha lutho liqhamuke eceleni ilungela ukuthi udingeke emgaqweni ngoba kubanga ukuthi asenelisekile singabahlali bala eSouth Africa yonke into basimukile sebesimukile benjalo ayinokuthi basimuka kuzobuswa yibo bakudlulisela kubelungu yonke lento ebangwa nathi ayikho kubantu abanye abamnyama baseParliament badlulisa amandla nefa lethu lonke kubelungu induna amakhosi afa kwaHulumeni ngenhloso yokuthi kungabi bikho into abayiphehla iphase ngoba bondliwa uHulumeni angifuni nokuyiphatha ke yalento ukuthi iGNU ophakathi usesilondeni esibhibhayo owangena ethi uzolungisa useyilondeni zohlanye ezibhibhayo engelashwa umuntu ngithi nje ambalwa amajika athathwa ilento beka indlebe ulalele ungashintshi ungaphawuli kakhulu not ukuthi ungaphawuli ngoba wesaba umuntu sengisho ukuthi ungaphawulela ukuthi uzudideka ukuthi umiphi ukuphawula vele sifile mawungathi uthusaba ukuthi obani bazothwenzeni ubule uphila kulesi simo esisiphila manje akekho uminister okhuluma ngama job opportunities esikhathini samanje akekho upresident okhuluma ngamathuba emisebenzi esikhathini samanje bathula into ebalekile ngoba iyangena la ingena khona emgodleni kubona sabantu sabahlala sivume ngazwilinye sithi sekwanele safuni ukungafuni kwakho uma kukhala impempe la ngoba izokhala uzophuma emgaqweni uzobudingeka la ungakhona ngifisa kodwa ukuthi uphumula uleka oseduze kwakho imoli noma ngabe yini ungayimoshi kusilimazile kakhulu phambilini iyona into esiphephela kuyona nesiphila kuyona emakhaya ngoba kwabona le phezulu abasibona isidingo sokwakhe ezinye izinto eingamathuba ukuthi sisebenze emakhaya yiba semgaqweni kodwa siqikelela ukuthi ngaleyo date ngaleso sikhathi sazi ukuthi asikumosho kula ngoba siyakwazi ukonakele kule phezulu kulama parliament amabili lelise Cape Town nelise Union Building ePretoria ngizama nje ukuthi ngale ngqondo yami sivulana umqondo ukuthi asilalele sihuphe kodwa sibe nomqondo wayo lento ngoba sesibabonile laba bantu abale phezulu ukuthi balwa badelela ngalendlela exakaya ngazi mangathiwa kunezilwane nomsila isipho esinomuntu ozohamba phansi noma leso kuthi uyingwe badelile laba bantu thina sidelile nathi bona sekusele nje ukuthi kudela uMakhasana bayazi abanye ukuthi sakhishwa kwenze njani leso saka noma leso sisho sithi uyodela uMakhasana bayazi soyixoxa ngelinye ilanga ukuthi kwakubani uMakhasana wayedele ebukani kowakabani sizoyixoxa nayo leyo kodwa ibukeke ngathi yogcina ngakuyena uMakhasana le esiphansi phezulu sidinga ubusuku nemini ingena direction usuzovela udirection sasingadakiwe sasingoni masithi sisemva kwesimo esizwile sasiphila sisober ba ngibonge.